Bantwana bekhehla nginibingelele nginamukele umkhulu nogada lo mawukuthi uyaqala ungena kuleli khasi siyakubingelela siyakwemukela futhi sizocela ukuthi ulike uphinde usubscribe just for ukuthi sispread le information siphinde sikhulise nomndeni wethu. Siyawubona uyakhula, siyabonga kakhulu kwi-support kubafethu asebehlale nanti kusuka siqala kuze kube manje. Siyazama ukuthi senze ushintsho lapho nalapho just for equality ye-content nezinye izinto. Abantu bangixolele ngesikhathi ngani zakwethu, isikhathi into engingenayo isikhathi esiningi ngiye ngizame ukuthi isikhathi engisuke ngisithola ngisebenzise ukuze sikwazi ukuthi si-share information because ukushare kwami information nawe kungenze umuntu ongcono. Ngithemba ukuthi nawe kuzokwenza umuntu omngcono ukuba nalo lwazi esenginalo ngani zakwethu. Kunabantu engiyobanika amakhubalo abasebenzela basizakala, abanye abasizakalanga, okuyinto eyiqiniso ngani zakwethu ngendlela umuntu osebenza ngayo. Angeke ngisho ukuthi wonke umuntu othatha umuntu wami uzosizakala, hence ngiye ngithi anginawo i-price yemithi. Ingakho ngiye ngithanda ukuthi isikhathi esiningi nginga-charge kakhulu noma ngikulimaze. Isikhathi esiningi ngiye ngithi nginika leyo nto ethile just for ukuthi sibike emakhosini noma sithole isibane noma sikwazi ukuphila nathi, then bese ubuye uzozibongela. Ngokuthini? Ukusebenza komuthi akugarantiwe, ikhona imithi engayigaranta ukusebenza kwayo bese kuba khona imithi engesikwazi ukuyigaranta ukusebenza kwayo, ikakhulukazi imithi esuke silinde ukuthi isebenze emfihlakalweni noma isenzele izinto engathi ziyimlingwanyana. Imithi ekanjalo ngise ngikwazi ukugaranta because umuthi usebenza emfihlakalweni and ulandela imithetho emithile ejulile eyizigaba ezithile ezahlukene. But-ke angikho lapho ngani zakwethu. Abangidingayo iyodwa inombolo yami, iyodwa indawo engitholakala kuyona, and abanenkinga yokuthi ngisebenzisa u-cash send or i-wallet bangixolele ngani zakwethu. Isimo engekho in control kusona njengamanje. It's unfortunate, ayikho into engingayenza ukukusiza, but-ke sibonge kulabo abakwazi ukuthi bagcina basizakele. Namhlanje sizokhuluma-ke ngekhubalo elibaluleke kakhulu. Ungalenzi iphutha lokuthi ungabi nalo ipeni lokubhala noma somewhere la uzoba nama-notes khona la lento engizokhuluma ngayo. Uzokhuluma ngekhubalo elaziwayo selidume kakhulu, futhi sinokulithaka kakhulu la ekhaya. Abanye abantu bayalazi ngenhliziyo enkulu, abanye balazi ngelukuluku. Ikhubalo elihle kakhulu-ke leli ngani zakwethu uma kuziwa ekulashweni komzimba womuntu. Ngizokhuluma ngocwaningo lwabo scientist, ngiphinde ngikhulume ngocwaningo la kwethu uma ukuthi isikhathi sangivumela. Kuzodependa ekuthenini ulwazi luhamba kanjani noma ividiyo yethu ihamba kanjani. Okay, ake siqale sikhulume ngenhliziyo enkulu. Inhliziyo enkulu ngolimi lwesilungu bathi i-wild pear. Angizukulisho igama eli-scientific, nginqena lento yokuzinquma ulimi ngesimo sami solimi nama-pronunciation akhona ngani zakwethu. NguZulu phela mina, noma ngifundile but ulimi lubuye libe nenkinga kwezinye indawo, kuba ney'nkwantshu somewhere, omunye umuntu engangifakazela, but asikho lapho. Inhliziyo enkulu owe-wild pear. U-wild pear-ke ngani zakwethu usebenza kakhulu ekuklineni ingaphakathi la kumathumbu wakho, kuma-guts wakho. Sikhuluma kwizinto ey'njenge-digestive system yakho. Isiza kakhulu ekuthenini ukudla kugayeke ngendlela eswini noma umzimba ukwazi ukuthi u-break it down yonke into oyifakayo ngendlela ephinde i-absorb lokho esuke ikudinga okungama-nutritions nama-vitamins ngendlela, then bese ikwazi ukuthi i-dispose i-waste ngendlela. Kungabikho la kuthiwa khona nama-constipations noma mhlambe kunenkinga uqunjelwe kanjani njani njani njani. Ilukuluku lisiza kakhulu ey'ntweni ey'njengalezo. How do you use ilukuluku? Ilukuluku uyakwazi ukulenza libe imbiza ngani zakwethu. Ukulenza kwakho imbiza ungalenzi libe strong cause odokotela abakurecommend lokho ukuthi usebenzise imithi strongly concentrated. Yenze uthi ukuba light, uthi ukuba weak nyana, so for your own safety, because eminye imithi inakho ukuthi ube nama-side effect depending kwi-immune system yakho. But-ke ake senze kanje, sigcine yonke into at an average level. Ungayenzi ibe strong. Into ozoyenza uphuza 3 spoons ekuseni, phinde uphuze 3 spoons ntambama, just ukusebenza phezu kwalento yokuqunjelwa, ilento yokuba nenkinga eswini, lezi zinto ezihamba eswini, nento ephenduka eswini, izokusiza kakhulu lento le. Uma uphinde futhi yilo muntu onale bathi yini le sazi ukuthi thina incili ngesintu, khona lento le eba khona la eswini emhlophe, igcina isiyiphumela yona, but-ke angithandi ukukhuluma ngakho zinakho ukungicanyisa sometimes.
but iyakwazi ukuyiqeda leyo nto neyikelemu, iyakwazi ukuyiqeda leyo nto. Niyakwazi ukuphuzisa ney'ngane ekhaya, ilukuluku likwazi ukuklina iy'ngane, liphinde livule nenhliziyo especially. Ake sidlule futhi lapho, iphinde izosebenza kwi-dehydration. Iyakwazi ukuthi unhliziyo yonkulu aqede ukoma kwesikhumba, ukoma komzimba, kokushoda kwamanzi emzimbeni, ezinsweni nezindawo ezithile ezibalulekile ezidinga ukuthi kube namanzi emzimbeni wakho. So inhliziyo yonkulu usebenza kakhulu ukwazi ukuthi ukhavarishe leso simo, noma usupply umzimba wakho ngamanzi asuke edingeka, noma ugcine lawo manzi asuke khona engagcini esephuma ngaphandle kokuthi asustain i-well-being yomzimba wakho. Uphinde kuzoba nento eyenziwa inhliziyo yonkulu yokuthi ukwazi ukusebenza njenge-cooling system, as ukwazi ukulwa ne-dehydration. Uyakwazi uku-acta as i-cooling system emzimbeni wakho. Uyakwazi ukuthi ukwehlise ukushisa, amazinga okushisa, wehlise high blood pressure. Iyakwazi ukuthi ilawule, i-control, ibe at a-average level, okuyinto ebaluleke kakhulu when it comes to ukuphila komzimba wakho, nokuphila komcabango wakho, nazo zonke izinto ezithinta ubuwena. Sidlule lapho, iphinde ikwazi ukusupporta njengoba bengishilo bathi high blood pressure, isimo senhliziyo, indlela eshaya ngayo iyakwazi ukuyilawula. Ungayitholi usunenhliziyo ebhakuzayo noma eshaya kancane ugcine sewushodelwa umoya noma kanjani njani. Ezinye zezinto ezenziwa inhliziyo yonkulu, kusho ukuthi uma unephika iyakwazi ukulwisana nephika. Lokho siyakwazi kwaZulu, siyakwazi kwethu ngokwesintu ukuthi inhliziyo yonkulu kwenza inhliziyo ivuleke, noma ngabe abantu bakufela umona, iyakwazi ukubenza ukuthi bakuthande, babe ney'nhliziyo ezinkulu for wena. Lokho-ke isimo esithi lapho suke sesenza izinto eziyinganekwane, izinto ezingabonakali ngamehlo enyama kodwa eziphethwe ngamakhubalo, okungamandla amakhubalo. Inhliziyo yonkulu, ngane zakwethu, uyakwazi ukugeza ngokwesintu, uyakwazi ukulahla ichitho, uyakwazi ukubuyisa ugazi kumuntu, uyakwazi ukuklina isikhumba kumuntu, uyakwazi ukwenza umuntu ukuthi akuthande, abe nogazi, akujabulele. Ukwazi nokulapha nje isimo somuntu njengoba befakaza ososayensi, because lento engikhuluma ngayo it's something engiyithole kososayensi, is something verified. So nginosomqulu wami enginawo engicreate-ayo onikezela le information. Ikhona eminye imithi esazokhuluma ngayo eminingi ezisiqhubeka, because uma ubuka la kukhona nabomhlonishwa sazokhuluma ngabo, kukhona noSgenama sazokhuluma ngabo. Ziningi izinto ezikhona la. Indlela inhliziyo yonkulu omsebenzisa ngayo, ngane zakwethu, yenza sure ukuthi okwamanje since unale information basic, uthatha ixolo, uliqoba, uyalomisa ngendlela yakho, then uyalipheka for like 30 minutes or to 40 minutes, then uqeda lapho uyalipholisa, ulifaka esitsheni sakho, kungaba utsheke, kungaba u2 liter wakho, noma yini. Usebenzisa ispoon, phuza iphuzu eziwu-3 ekuseni, phuza iphuzu eziwu-3 ntambama. If uwumuntu onesikhathi during the day, ungaphinde uphuze during the day. Izokusiza kakhulu wena onezifo ezingamahlala khona, wena onomzimba obuhlungu, wena onokuqhunyelwa zinyawo, isikhumba siyoma, unokuqhamukelwa amabala amnyama esikhumbeni ongawazi ukuthi awani. Usebenzisa lento le. If uwumuntu ohlushwa kakhulu amabala amnyama, engathi ungayixuba nojinja kancane, hayi mawala, just nje ukuthi ujinja or ucloves, izokusiza kakhulu lento le. Lento ngikhuluma from experience, ngane zakwethu. Imithi mina ngiyazi from experience most of the time. So le mithi izokusiza, ngane zakwethu. Sibonge kubantu sebekhombisa isupport kumkhulu nogada, nabantu abakhombisa ukumhlonipha umkhulu nogada, noma ibonakala njengomuntu osemfishane, kodwa angicabangi ukuthi iyona nto enganginikeza izathu sokungidelela leyo, because angeke uze ukujabulele uma ngabe sengiphumile ekubeni nomusa nakuba yilo muntu enguyena, because nami ngiyakwazi ukuba mbi komunye umuntu as much as ngihlonipha. Ngiyakwazi ukuba mbi futhi ngiyakwazi ukwenza into ezimbi, but angikhondoni into ezimbi, ngane zakwethu, and angiphili ngazo, azinginikezi ukuphila. Sibonge bafowethu, sizobambana ekhasini elilandelayo. Kwanamhlanje sizokhuluma ngale nduku kuphela, sivale. Ngithemba ukuthi ekhasini elilandelayo kukhona okunye esizokhuluma ekuzosisiza noma kusakhe, ngane zakwethu. Siyathokoza bantwana bekhehla, umkhulu nogada lo, isigubhu sabalozi.